ngoba zonke isono bengizenza namhlanje. Hawu sister Nomathembu, unjani? No, ngiyabona ukuthi ubhizi lapho, sobuya sixoxe mina nawe, sobuya sixoxe. Sisobala ebusweni ba. Ma, buka ingane yakho ingithela kuDanone. Ingithela ngo-Nutri-Day, u-Nutri-Day. Cela ukuthi umsula amafinyela tu. Cause angifuni nje ukuba umsula amafinyela. Ngiyanibingelela nonke bazali. Ngiyabonga ukuthi yazi kule insuku seniyavuka ekseni nizofola ulayini. But ke imani ngiphethe amagama engizombiza angilandele. Engambizanga kushuthi akana 5 uzobuya ngigolunye usuku.